Uke wezwa ngebhande noma ishingles ne? Umuntu efike esene rash mhlambe nje la ngasokhalweni ibe buhlungu. Leyo nto siyibiza ngokuthi herpes zoster. Herpes zoster ke uzoyazi ngoba ifaniselana nani, ihamselana ne-chicken pox. Ngenzeka ukuthi ke waba nayo sasemncane, abantu abaningi bathola i-chicken pox basasebancane. So leyo chicken pox leyo uzube ne-rash igcwala umzimba, ungayi esikoleni, kuthiwa isolator. Ibangwa igciwane noma i-virus esiyibiza ngokuthi i-varicella zoster. I-varicella zoster lena ke mese ke iphelile i-rash yakho leyo nayo makuthi une-chicken pox iyahlala emzimbeni, ayipheli ayiqedeke emzimbeni ne. Lapho izohlala khona ke isendaweni lapho esiyibiza ngokuthi i-dorsal root ganglia. Dorsal root ganglia ikuphi ke? Ikuma nerves. Angithi yazi ukuthi emzimbeni sinama nerves. Ikuma nerves la aphuma kwi-spinal cord la ngemuva. So izohlala ke iminyaka emzimbeni. Kuthi ngesikade mayikuthi immune system sokulwisana namagciwane nezinto emzimbeni isiyehlile mhlambe iminyaka iphezulu, mhlambe usungale kwa-60 noma mhlambe une-HIV noma mhlambe khona okunye okwenzakalayo emzimbeni, then ingabuya ke le infection enibuya isiyini kulesikhathi sekuphela iminyaka isiyi-herpes zoster. So yenzeka kanjalo. Iziphi ke impawu uzozibona ukuthi hayi ngenzeka ukuthi ngibe nayo le shingles noma le herpes zoster? Iyona ke le rash engikhuluma ngayo. Abantu abaningi bazoba nayo kwi-region eyi-1 yomzimba, siwabiza ngokuthi ama-dermatome. Izoba kwi-region eyi-1 yomzimba, isikhathi esiningi iba sesayidini elilodwa. Ngaqala ngenhlungu, kuzoba buhlungu, kube inhlungu eyishisayo eyihlabayo kulelo side lapho izoba khona i-rash lena. So inhlungu zayifika kuqala bese kuba i-rash ke. Le rash uzoyibona ukuthi ngenzeka ukuthi ilume, ngenzeka ukuthi ibe namanzi, so biza ngokuthi ama-vesicles lawa ke. Emva kwaloko azothi ukoma kube ngama-crusty, so lento ingenzeka in a span of like 3 up to 10 days ke. Ilezo ke impawu ejwayelekile. Okunye kungaba ne-fever, ungaphathwa ikhanda, ukhathale, umzimba ube ne-fatigue. Okay. Bese ke uzoza ke kithi ekliniki noma uye kwadokotela. Udokotela uzokwazi ukuthi akubheke, ayibone, ayikhombe ukuthi yabona lena i-herpes zoster, i-shingles. Okay? Mesebona ukuthi i-shingles sizokwazi ukuthi sikunike i-medication. Khona i-medication eliswana naligciwane eliyi-varicella esibiza ngokuthi acyclovir. Sizokunika leyo medication uzoyithatha bese sizokunikeza ke namaphilisi enhlungu ngoba ke ibhlungu iyashoshozela le rash lena ke. Bese kunikeza amaphilisi enhlungu ke ngaba khona amanye esiwa edayo. Khona iphilisi elibizwa ngokuthi amitriptyline. Ilona ke sijwayele